Sani ufuna ungidubula ngempela. Run. Baby, I love you. Iphendula futhi. Ngitutshuliwe lana isiqiwini. Uyayiphendula. Bengiyo ngela unogwaja ngithi sudla sobabili ekamereni. Hey, vuka wena. Hey, asifile sikangakafi mina. Hey, vuka. Hawu. Ufa kanjani usine singamtholi usine. Hawu. Ya wena. Uthatha vuka. Akafuni. Ya wena usine asikakamqedi. Hawu. Akafuni. Hawu. Mina ngihlozi angeke ngifuna ngamfusine ya wena